Sanibonani emakhaya, igama lami nguPhakamisile wakwaMaphumulo. Ngizalelwe endaweni yaseMatikwe, ngakhulela kaMashu noma wami, ngafunda amabanga aphezulu eMkhomazi kwaHluzi Ngqondo. So isitori sami sikanje. Ngifunda amabanga aphezulu sengiqedile eMkhomazi eMahlongwa, ngahamba ngayofunda eMangosuthu e-University. Hhayi, bengihlala ekhaya eMkhomazi ngaleso sikhathi, ngihlala no-anti wami, nobaba omdala, ney'ngane zasekhaya, ama-siblings nje, no-cousin, sibaningi nje sikhona, nokhulu wami, no-anti bekhona. Hhayi-ke, ngiyafunda, ngihlala esikoleni, uma ngibuya esikoleni, uma kuvaliwe, ngiyahamba ngishone ekhaya. Kwathi ngenye imini ngibuyile esikoleni kuDisemba. Sivakashele emalwandle-ke, uyazi ngoDisemba ukuthi abantu bayayikhipha. Hhayi-ke, nathi sivakashile elwandle, sihamba nabangani bami, siqashe iteksi ngasekhaya. Kwahanjiwa kwayiwa elwandle. Hhayi, sesahamba-ke kanjalo elwandle, kuqhamuke Mlisa thizeni. UMlisa sibonane naye, angicela uxolo, angicela ama-numbers. Hhayi, nami ngingabi nankinga, ngimnike ama-numbers. Hhayi, uMlisa-ke afone ntambama ngalolo suku. Hhayi, sixoxe, sazane noMlisa, siplane ukuthi sisazobonana. Hhayi, nangempela ngoba phela bekusayisikhathi samaholidi, vele kuyaphithiza, wonke umuntu uyehla enyuke e-Scotberg, uya elwandle nje, kumnandi. Hhayi, nangempela kuthi ngelinye ilanga futhi siphindele elwandle, hhayi, siplane ukuthi naye vele uzobe sekhona elwandle. Hhayi, nangempela sibonane noMlisa. Hawu na, kube mnandi, kube nje yayana, sixoxe, sikwazi ukuthi sixoxe sibonana ubuso nobuso, kube mnandi, kube nje yaya. Hhayi, sithandane noMlisa. Ekuthandaneni kwethu uMlisa u-right, unomoya ophansi, nje yonke into nje i-right nje yakhe, naye futhi nje guy nje handsome, uyambona nje ukuthi nje unithi nje, yonke into nje u-right, perfect, kahle kahle, perfect for mina ngokubona kwami. Hhayi, nangempela sithandane noMlisa, sithandane, kube mnandi, kube nje engikhipha uMlisa, ngingenankinga, engikhipha siya ko-Gateway noma siye eThekwini. Mangisesikoleni nje ngoba phela ngifunda ngihlala khona e-Rest edrobheni. Mangisesikoleni nje afike uMlisa ngama-weekend, angikhiphe sihambe siyodla, angibuyisele e-Rest, agibele aphindele ukubo. Mangisekhaya ngamaholidi siyabonana nje, kumnandi. Hhayi, kuthi ngelinye ilanga kushuthi-ke u-anti wayebona ukuthi khona sekushaya amanzi la. Hhayi, nangempela wangibuza wathi ukhona yini umuntu wesilisa engibonana naye. Hhayi, ngichazele ngithi mina yebo ukhona. Wathi-ke ukuze kungabi khona inkinga noma ngabe kuthiwa kwenzeka into erongi-ke, ngoba vele sengikhulile kahle kahle, angimtshele umuntu wesilisa ukuthi cela ukumbona, babonane, bakhulume naye umlomo nomlomo. Hhayi, angabi nankinga-ke naye, ngimtshele umuntu ubhuti lo ukuthi ekhaya kuthiwe kanje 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 kanje. Hhayi, angabi nankinga, plana usuku ukuthi kuzobonwana nini. Hhayi, nangempela babonane no-anti, baxoxe naye u-anti angamsoli, athi hhayi nje u-right, futhi owasesigodini eseduze nasekhaya, akanankinga nalokho. Hhayi, nangempela kube into emnandi nje kanjalo. Hhayi, sesiyabonana noMlisa nje, ku-free yonke into manje, seku-right. Ngithe ngenza unyaka wokugcina ngey'khathi zawamaholidi kaDisemba. Hhayi, uMlisa angicele khathi zakhisimusi ukuthi cela ukuthi khisimusi ngihambe ngiyodlela naye ekhaya kubo. Hhayi, nangempela-ke hhayi, ngicele-ke nami ekhaya ukuthi hhayi kanje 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 kanje, ku-anti umuntu esikwazi ukuxoxa naye, sixoxe nje sizwana. Hhayi, nangempela yathi ayikho inkinga, ungahamba. Hhayi, nangempela yimi loya, pakisha leyo because kwakuzoba umhla 25, 26 mase ngiyabuya, ngipakishe lezi zintwana ey'ncane, ngijabule, ngimnandi, ngihambe ngiye kaMlisa. Hhayi, mangifika kaMlisa nangempela uMlisa angazise kubazali, osisi bakhe. Hhayi, nangempela hhayi, nabo bajabule Nkosi yami ukuthi hhayi kunomuntu abamaziyo kanje kanje. Hhayi, kujatshule, kube mnandi, sidle ukhisimusi, ngakusasa sivuke mhla 26 sihambe siye elwandle nje, kube mnandi, qhubeke kube mnandi nje. Hhayi, qhubeke-ke, hhayi. Uthe ngonyaka olandelayo kuJanuwari, hhayi, ngathola ukuthi hhayi sekuqhumile, ngikhulelwe. Hawu, hhayi, nangempela ngithule, ngingaqale ngingasho ekhaya ukuthi ngikhulelwe. Ngitshele yena uMlisa lo ukuthi hhayi bo, engathi izinto sey'hamba kanje manje, ngathi ngiyayisola ukuthi ngikhulelwe. Hhayi, uMlisa angabi nankinga, athi hhayi akunankinga, ngizolokhu nje, hhayi ngilongifihle ekhaya, ngilongifihle ekhaya. Hhayi, angiboni ukugula, athi ngeke, khona into erongi. Kwenzakalani ngawe, ukhulelwe? Hhayi, nangempela-ke abazi abantu abadala bayakwazi ukubona, bayashesha ukubona izinto. Hhayi, nangempela ukhulu.
angibambe khulunywe ekhaya kube khona imithingi kushiwo ukuthi ayibona ngosibani bani kanje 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 wasekhulele. Ayi kunobaba omdala la. Baba omdala u-strict ngalendlela yokuthi akathathi nje into ewushit. U-strict nje. Into wrong futhi into angayifuni. Kodwa-ke yena ubaba omdala wayefika ekhaya nje wengahlali khona ekhaya. Ubefika belethe izinto zasekhaya ukuthi sidle nani nani ubesebenzela edrobheni ehlala khona. Hayi nangampela afike ngaloyo langa ubaba omdala. Hey ngishaya uvalo mefika ubaba omdala ngiyazi ukuthi vele sekuzokhulunywa le ndaba. Hayi khulunywe le ndaba ubaba omdala. Hayi ke mntanami ngoba usu-decide-ile ukuthi wena usumdala usunjani usufuna kwakho umndeni cela ungiphumele la ekhaya. Hawu. Hayi. Kulungile-ke hayi no anti bangabi nasey bangakwazi ukuthi bangikhulume la nangampela. Kube kuwukuthi kufanele ngihambe. Mina nginayo enye option yokuthi njengoba ngisuka la ekhaya ngiyaphi. Hayi ngivele ngidecide ukuthi okay fine. Mangisese emasakana nami nangumlisa phela uyena kufanele abone ukuthi wenze njani. Hayi nangampela ngihambe ngiye kaMlisa. Mangifika kaMlisa ngilibeka udaba ngimtshela uMlisa ukuthi kanje kanje kwenzeka kanje kanje. Umlisa ungabi nankinga. Achaze kuba istory ukuthi kwenzeka kanje kanje. Umlisa decide ukuthi uzohamba aye ekhaya ayokhipha inhlawulo nokugeza umuzi ukuthi useyenze kanje. Umlisa right yonke into right. Hayi nangampela hamba ukhipha inhlawulo. Usekhipha kwakhe inhlawulo asuzothi nje va ngomcelo. Asuzothi nje va ngo-5,000 umcelo. Awuna. Hayi nangampela ngijabule-ke nami ngithi hayi shuthi into eqhubekayo nje into e-right le. Hayi nangampela sakhulelwe njalo. Ahambe Mlisa kwenzeke konke lokho hayi bangabi nankinga. Ekhaya bakwamukele-ke lokho konke kube right. Shuthi-ke manje-ke ngoba esecelile athembisa ukuthi usozophinda abuye. Mephinde ebuya uzobe sezoqhubeka la eqale khona. Hayi nasekhaya bajabule ukuthi kukanjalo-ke. Umlisa sisathandana sekuyinto sengiyavakasha kubo. Nasekhaya ngiphinde ngivakashe kubo. Hayi kuthe ngelinye ilanga ngikaMlisa. Hawu na. Mangikamlisa uMlisa nje umuntu ofihlayo, umuntu othulayo ongakhulumi kakhulu. Umuntu othulayo ongeke uze umbone ngisho ukuthi khona into e-wrong eseyenza because ubehlezi nje ku-right yonke into nje mangikhona nje yonke isikhathi uyanginika nani. Hayi uMlisa kuthe ngelinye ilanga ngifikile kubo ngivakashile. Mangifika kubo ngivakashile hayi angididi uMlisa ahambe azabuye ngo-11 ebusuku. Hawu na ehambe kusakhanya ngabo 5. Hayi ngiyabona ukuthi hayibo nanguMlisa kwenze njani namhlanje because mangikhona nje uba khona naye yenza sure mawukuthi ade emsebenzini ubuye emsebenzini straight ahlale nami endlini ngoba vele ngisuke ngifikile nje. Mangikhona ngisho kuthiwa ngizoba khona isonto lonke. Uyazi ukuthi nje mebuye emsebenzini uqonda straight endlini because angibi khona isikhathi esiningi because vele akaqedi yonke into usavelile nje ukuthi uzocela. Nakubo bangamukela-ke kwa right sengiyakwazi ukufika nje ngibe khona. Hayi uMlisa angabuyi kushawa 11. Hayibo uMlisa mhlawumbe ushawa 11:15 nangigalakada uyangena. Hawu na yini kwenze njani? Hayi ababika amazaba usibebe kamngani wakho benenkinga kanjani. Yabona nje ubone ukuthi nje yabona le istory singekho lesi. Hayi ngingabi nankinga nginganaki because umuntu nje engazi ukuthi vele umuntu o-right. Okay. Hayi ke ngibelethe ingane. Mangibelethe ingane umfana kujatshuleke kube right. Uma ngakhona engithanda ayithi bayithanda ingane nobani bakhe bayithanda ingane kube right yonke into sibe right. Hayi kuthe ngifikile ngosuku lokuqala bezobona ingane ngiza nengane. Hayi ngifike hayi ngisendlini yoMlisa. Umlisa uvuke ekseni wahamba emsebenzini ngisendlini yoMlisa. Hayi ngiyaclean ngiyaqoqosha uyazi-ke mosendlini yoMlisa uyapequlula ubheke yonke into ubheke ngisho nangaphansi kwamantrans uyapequlula ama-drawer yonke into uyapequlula nje uyabheka nje ukuthi nje u-wrong khona nje uzothola noma yini. Hayi nangampela mangithi ngithi gaga hayibo nayi incwadi. Le ncwadi akuyona yasekhaya. Le ncwadi le iyincwadi esuke ibhalwe kubo kantombazane oyikhulelisile ibhalelwe izinto ozohlawula ngazo. Mangabe ukuthi usuzohlawula uzogeza umuzi na everything. Hawu mangithi gaga nayi incwadi. Hayi ngithule ngicabanga ukuthi hayibo ithini into la le ncwadi ifunani la eyabani vele. Hayi ngithule ngingasho lutho ngiqhubeke ngibeke la kade khona incwadi. Qhubeke ngihlale ngase ngizohlala usuku oludwa-ke lapho ngakusasa mase ngiyahamba. Hayi kuthi angimbuze uMlisa hayi mase buyile ntambama ayi bengidecide ukuthi athi ngithule mhlawumbe akusiyona yakhe mhlawumbe kunjani. Nami phela ngiyamthanda uMlisa angifuni kube khona nami izongiphatha kambi lento. Ayi ngithule hayi nangampela ngakusasa lishaya usuku ngakusasa ngihambe ngigoduke ngiye ekhaya.
Hhayi mangifika ekhaya ingidle lento ngizwe ukuthi no khona into wrong ingidle lento hayi ngivele ngifonele usisi wakhe umlisa usisi wakhe omdala hhayi ngimfonele ngithi mina yebo sawubona ngisathi nje yebo sawubona awu abethi unjani makampilo ngithi mina hayi ngiyaphila ngithi mina hawu anisangitsheli hhayi avele ayithulile zonke athi mina bengingazi lutho angisasho nokuthi awusangitsheli ini avele ayithulile zonke hhayi mina bengazi nami ngizwe kuthiwa isiyozalwa ingane kanjani bese ngazi nokuthi ukhulelisile khona umuntu amkhulelisile kanjani hawu kanti injalo indaba mase ngithi mina hawu hey kanti ngithule nje kanti mina sekukhona omunye futhi ingane yami isancane kangaka iney'nyanga eziwu-2 sekukhona omunye futhi olokhunjini hhayi athi nayo bengazi asho amazabaka hhayi vala ucingo ngibuyele kumlisa ngimbuze umlisa hayi bo nansi into isikanje uyaphinga ngimtshela ukuthi sengizwile ngosisi wakho kanje yonke into nje sengiyayazi athi cela ukuthi sikhulume sihlale phansi sikhulume ukuze sikwazi ukuthi siyilungise lento hhayi angempela fika usuku lokuthi sibonane nomlisa athi uthi uyachaza umlisa uchaza idaba lwakhe lokuthi lo muntu lona umuntu obekade engekho umuntu okade eseguli babekade besanani besafunda isikole kanjani kwawo ukuthi kwenzeka iphutha-ke lokuthi nangu uyakhulelwa hawu okay kube ngathi ngiyasi-understand-a leso story hhayi kuhamba inyanga egula ingane le yami makugula ingane le yami athi uma wakhe asambe sekumuntu wakhona lapha endaweni engakubo asambe sekumuntu siyoza ukuthi yini inkinga abantu abadala abazi-ke bayathanda indaba zokuthi khanje kuyiwe kubantu ababonayo hhayi nangempela sihambise kubantu ababonayo hamba naye usisi wakhe lo sihamba naye siya kumuntu masifika kumuntu athi umuntu achaze ukuthi ingane iguliswa yini nani izinto zasemndenini into egulisa ingane mase umuntu ephointa mina ethi ngicela ukuthi uze ngala eceleni khona into engifuna ukuyikhuluma nawe hhayi nangempela akhuluma umuntu mekhuluma uthi uyabona nje mntanami lo muntu lo ubaba wengane yakho umkhwena wakho obuzoshada naye mangise obuzoshada naye sengichaza ukuthi sekukhona umuntu osekhona useningenile phakathi hawuna yebo umuntu loyo futhi usenengane naye hayi ngivele ngibone ukuthi kushuthi yena lo ozele lo okade ngimbona seceleni athi lo muntu lo umuntu wakhe bemazi kudala kodwa uthema yezwe ukuthi wena usehambile wayocela kuwena kwenza yonke lento lena wabuya wathi nje ufuna umuntu wakhe back because umuntu wakhe bebethanana naye kudala mase ufuna umuntu wakhe back akezi kahle uphatha umuntu umuthi nje omubi kabi nawe kuzomela ukuthi uyibhekelele hayi ngingam-understand lo baba nami kusawumngane ngivele ngitshela ukuthi nje hayibo yazi mina ekhaya umuthi azange size sikhulise ngamaye singibhekelele lo baba mhlawumbe usho ukuthi nami angihambi kuyoyiqinisa noma angisebenzise umuthi noma kwenzakaleni ayi angayi-understand nje indaba yakho baba ngangayinaka nje ngangayishaya indiva nje kwawukuthi siyahamba-ke no-anti wayingane endleleni ngiyamxoxela u-anti wayingane uyangitshela ukuthi uzwile isitori sonke hayi masifika-ke kubo kamfana u-anti wayo avele ayisibhadla emndenini indaba ayisho ukuthi umuntu uthe wasi kanje wase wachaza futhi nalolu daba lo muntu ozongena phakathi kwami naye ubaba wengane hayi ababazi umamezala phela uyangithanda kulowo mzuzu ababazi umamezala athi nje ngeke fanele uyivinjwe lento fanele ivinjwe kusamanje fanele uphindele lapha elokhu nje uphindele kuyena lo kulo baba lo mhlawumbe uyena ozokusiza hayi lapho mina-ke fanele ngiphindele ekhaya phela indaba zokuthi ngiyenze lento ngizoyenza kanjani lento ekhaya mithi into engasetshenziswa nje mina sengizoqhamuka sengenza imiza nganoma kuyagqunywa noma kuyaphalaza noma kuyachathwa angazi hayi ngivele ngayinaki ngithi hhayi-ke shuthi ngophindela mase ngibuyela hayi kanti angazi ukuthi nje ngithi ngophindela mase ngibuyela nje sengihamba unomphelo hhayi ngiphindele ekhaya sengiphindele ekhaya mangifika ekhaya hayi kuhlaleke kube right baba ingane uyayiletha izinto zengane uyanginika imali yokuthi ngithengele ingane hayi sekuhamba isikhathi hayi umuntu ashintshe akasayilethi into zengane mangifuna into zengane usengitshela ukuthi hayibo ubisi kade ngilithenga nje kanti wena iliphuze netiyeni kini lolo bisi lwengane hawu hayi akasebenzi ngendlela abekade yenza ngayo hayi nangempela qhubekeke isikhathi iyakhula ingane njalo qhubeka isikhathi hawu angivele ngibone nami ukuthi ayisekho lento yami lo ngibambelele la umuntu wesilisa ngathi akasayingeni akasafoni lo muntu wesilisa sekuyimina kusemele ngihlezi ngimhuba manje ngey'nto zengane sekuyimina nje kufanele ngiyenzeni
Hhayi, ngimcele ngelinye ilanga ukuthi sicela ukuthi sihlangane eThekwini sibonane. Kunodaba engifisa silukhulume. Hhayi, aqale ngathi akafuni hhayi akafuni. Ngivele ngimgobe ngithi mina udaba olumayelana nengane, khona into e-wrong ngengane. Hhayi, uyayithanda ingane yakhe, kodwa inkinga yakhe engathi khona lento ebuye imdonsele emuva, angakwazi ukuthi ayenzele kahle. Hhayi, agcine esevumile-ke uMlisa. Hhayi, sihlangane eThekwini. Ngimuchazele uMlisa ukuthi njengoba sengizwile ngabona kwenzeka lokhu okwenzekalayo, nami ngiyabona ukuthi engathi sekuyimina umuntu osesele yedwa. Ngicela ukuthi uqhubeke nempilo yakho, nami ngiqhubeke neyami. Hhayi, uMlisa athi yini ngoba sizoyilungisa. Ngimbuza ukuthi sizoyilungisa kanjani lento wena ungakwazi ukusondela eduze kwami. Ngagcina nini okokuqala nje ukuthi sihlale mina nawe ngiyekini. Akasafuni manje, angisayi kubo. Usagcina nini ukuthi sihlale nje ngiyekini, sihlale nje njengomndeni. Sisikhuluma efonini, noma sikhuluma efonini siyaxabana isikhathi esiningi, sibanga ingane, sibanga izinto zengane, hayibo, angisazi manje ukuthi ngenze njani. Hhayi, uMlisa-ke umbone ukuthi hhayi avume kona, umbone ukuthi hhayi akafuni, kodwa nje gcine ngimtshela ukuthi hhayi akaqhubeke nempilo yakhe ngoba kushuthi usechuzile, usedisayidile. Ngoba engasekho omningi angimini, kushuthi obvious echuze uma wengane lo omunye. Hhayi, uMlisa-ke aqhubeke. Hhayi, ngiqhubeke-ke nami-ke ngihlale ngiyikhulisele ingane. Ngithe uma ngikhulisa ingane, hayibo, ngithe ngiyezwa nje ngomngani wami, hhayi umngani wami ongangi-close-ke naye ngalesa sikhathi sisafunda isikole, angitshela ukuthi kodwa nje nawe mngani, ngangikutshelile ukuthi umfunani lo uLophololo, umfunani ngampela, ngimfunani. Buka manje sekugilile, ukugilile manje awazi ukuthi uzokwenza njani, senengane ukugilile, uhambile manje. Uzwile kodwa ukuthi yena-ke uyashada. Hawu, uyashada? Yebo, uyashada. Kwakuzoba uMgqibelo olandelayo lapho engitshela ukuthi uyashada. Lobolile, wenza yonke into, wakhipha yonke into, walobola. Hhayi, ngafona-ke, ngafonela uma wakhe-ke ngambuza wathi hheyi, akakho into engizoyisho umntanami ungihlulile nami, angazi ukuthi bengizokwenza njani, kodwa izinto indlela ezenzeke ngayo, zenzeke ngendlela engiyibonayo ukuthi hhayi akahambi yedwa. Ngithi hhayi ma akusenani, kulungile-ke. Uma wukuthi uyashada, akaqhubeke ashade, impilo iyaqhubeka emhlabeni, ngikhulisela ingane, akufani. Hhayi, nangampela-ke kwenzeka-ke, washada-ke uMlisa, wangishiya kanjalo mina nengane ekade ngithembisa izulu nomhlaba. Kuwukuthi nje imina manje umakoti wakhe, kodwa nje mina into engiyibonayo, ngibona ini? Ukuthakatha. Amantombazane siyathakatha. Hhayi, siyathakatha nje amadlala. Mina yizwa ngami, siyathakatha nje. Umuntu nje uyakwazi ukuphutha umuntu wakho nje, ayebona ukuthi ngoba uyamfuna yena futhi uyazi ukuthi uthakatha kanjani, eyenze akufunayo, akuphuce nje umuntu wakho, amthathe usale istaka, usale nje wena. Njengoba nami ngasala-ke, ngasaliswa uyibona ubuthakathi bamantombazane, futhi mina ngatshelwa nawumuntu obonayo engitshela la, engakaze angibone ngisho ukungibona ukuthi ubani wakabani, wangitshela nje kodwa ukuthi wena kanje kanje kanje. Exactly kwenzeka into ayeyisho. Kodwa-ke ayikho inkinga-ke, inganikhulile, i-right indala, sahlukana naye, bayaxhumana nengane yakhe kade ihlala naye, usibuyile kodwa ihlala nami. Ba-right, si-right nje, si-right, ayikho inkinga ikhona. Ngiyabonga.